Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba asihlanganise namhlanje. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Muhle uNkulunkulu ophilayo. Bangcwele, zithandwa zezulu. Siyamthanda uNkulunkulu. Masiphileni ubungcwele, sihambe ngobungcwele. Umuntu avume isono sakhe ahlukane naso. Khumbula ukuthi isono siwudonga phakathi kwakho noNkulunkulu. Isono siyimbangela yokuthi umkhuleko wakho ungaphendulwa. Ngakho kuyiza 59 verse 1 and 2 uthi akusikhona ukuthi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa. Cha. Akusikhona futhi ukuthi indlebe yakhe inzima ikwazi ukuzwa. Cha. Kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Ngakho yiba nokwazi ukuthi umkhuleko wakho awuphendulwa nje ngoba wena uzibiyele ngezono. Umkhuleko umfundisi wakho awuphendulwa nje ngoba wena uzibiyele ngezono. Uma yena ezivumela izono zakhe, uNkulunkulu uyamuzwa, kodwa akakwazi ukukusiza. Diliza udonga, vuma izono zakho. Njengoba izwi lenkosi lisho, uma ufuna ukuzwa kabanzi ngendaba yokuvuma izono kusukela uno4 years uze ufika kulesi sikhathi oyisona, thumela igama lakho nesibongo nendawo ohlala kuyona ngoWhatsApp kule number 063 77 55 162. Angiphinde 063 77 55 162. Uzozwa kabanzi, uchazelwe kabanzi ukuthi kuyini ukuvuma izono nokuthi siyini isono. Nokuthi iZakha 28 verse 13 zikubeka kucace zithi ofihla iziphambeko zakhe akayi ukuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Awuphumeleli nje ngoba ufihla iziphambeko zakho. Zivume uzishiye uzothola umusa. Lithi izwi lenkosi 1 John chapter 1 verse 7 kuya ku-10. Uma sithi sinenhlanganyelo naye simelwe ukukhuluma nomunye igazi likaJesu bese liyasihlanza. Uverse 7 loyo. Othi akanasono yazikhohlisa, neqiniso alikho kuye. Kodwa uma sizivuma izono zethu, uthembekile yena ulungile kuba sithethelele kukho konke ukungcola, kukho konke ukungalungi. Ngakho-ke mntakababa, vuma izono zakho. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobe esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. 1 John chapter 1 verse 7 verse 8. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Verse 9. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono asihlambulule kukho konke ukungalungi. Verse 10. Uma sithi asonanga, simenza umqambi manga, nezwi lakhe alikho kithi. 1 John chapter 3 verse 9. Lo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe uNkulunkulu. 1 John chapter 5 verse 18. Siyazi ukuthi lo naloyo ozelwe uNkulunkulu akoni, ngokuba ozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomuba kamthinti. Siyazi ukuthi singaba kaNkulunkulu nokuthi izwe lonke limi ebubini, kepha sazi ukuthi indodana kaNkulunkulu isifikile yasinika ingqondo ukuze simazi weqiniso. Sikuyo weqiniso, kuyo indodana yakho uJesu Kristu. Yena unguNkulunkulu oqinisileyo nokuphila okuphakade. Bantwanyana, zilindene ezithombeni. Bantwanyana, zilindene ekukhonzeni izithombe, ekukhonzeni abangasekho, ekukhonzeni okudaliweyo kunomdali. Ake siguqe sikhuleke.
Baba wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba ngalesi sikhathi. Siyabonga ukulondwa nokugcinwa ngesakho isandla. Siyakubonga Nkosi, akekho ofana nawe, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyabonga Nkosi ukuthi usiphe ivangeli lokuhlukana nesono. Siyabonga Nkosi usiphe ivangeli lokuvuma izono. Sisize usiqinise, sihlale. Siyazi khona abashumayela ivangeli eliphambene nokuvunywa kwezono, abangumphika uKristu ngoba wena Kristu ukhulumile ngakho. Siyabonga kakhulu. Siphe ivangeli eliphilayo, ivangeli eliphilisayo. Philisa Nkosi wonke umuntu osekhaya lezwi. Sinikela kuwena Nkosi. Siyabonga ukuba kulolu suku lomkhosi, qhubeka Nkosi ube nathi, uphendule umkhuleko wethu. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Siqhubeka nenkonzo yethu-ke. Asivula amabhayibheli ethu ngokaJohane chapter 17 uverse 17 wakhona. Izwi lenkosi-ke lithi, bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Singcweliswa ngeqiniso. Singcweliswa ngezwi lakhe, bazalwane. Izwi lakhe linjani? Liyiqiniso. Izolo-ke sikhulumile ngoverse 6 kaJohane 17. Othi, ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona, kwabasezweni. Angiphinde, ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Babe ngabakho wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Khumbula, inkonzo zethu ithi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. So-ke uma-ke beligcinile izwi, bayangcweliswa. Ligcine izwi mntakababa. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu uyasithanda. uNkulunkulu wethu ufuna sigcine imiso zakhe. uNkulunkulu wethu nguye izolo, nguye namhla, nguye ngunaphakade, uJesu Kristu waseNazaretha. Sisakhuluma ngezwi elingcwelisayo, sikhuluma ngeqiniso. Ake sibheke uverse 14 wayo le chapter John 17. Uthi, mina ngibanikile izwi lakho, izwi labazonda, ngokuba bengesiba bezwe, njengalokhu nami angisiyo wezwe. Ngibanikile izwi lakho. Mntakababa ekhaya lezwi, mntakababa ku-YouTube, noma ikuphi la ungilalele khona. uNkulunkulu wethu usinikile izwi ngalo mlomo okhulumayo. uNkulunkulu wethu usinikile izwi ngendodana yakho uJesu Kristu. Uthini uJesu? Uthi mina ngibanikile izwi lakho, khuluma nobaba wakhe, izwi labazonda. Asizukunikwa-ke izwi ekhaya lezwi bese singazondwa, ngoba phela it's the same word of God. So masilinikwa leli izwi sizozondwa, ngoba noJesu wabanika abazondwa, naye banika babemzonda. Kukaningi bezama ukumbamba vele anyamalale, waze wavuma ukubanjwa ngoba sekufika ihora lokuthi ayosithenga ngegazi lakhe. So ungakhathazeki, lizokuzonda izwi. Yikho uhlukumezeka kangaka emsebenzini, yikho bengakufuni, and bahambela inyanga kodwa bayahluleka. Linda, bazobuza bathi inyanga yakho ikuphi. Balinde, uzobona wena, uzosho ukuthi ushilo ubaba uNsibanda. Bayakuzonda ngisho ekhaya emndenini, wena uyazondwa. Uzondelwane? Ngoba unikwe izwi. Uthi uJesu verse 14 John 17, mina ngibanikile izwi lakho, izwi labazonda. Hayi uzozondwa mntakababa, uzondelwe nje ukuthi njani wena unezwi. Uzondelwa ukuba nezwi, hayi enye into. Cha, hayi uma ungaliphethe izwi ngeke uzonde. Athi uJesu kuMatthew chapter 10 verse 34, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula, kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazana. Uthi uletha inkemba. Yini inkemba?
Inkemba izwi lakhe, amaHebheru 4:12. Izwi lakho linamandla, liphilile, libukhali kunenkemba eyisikanhlangothi. Yile nto ayilethile. Uthi ngibanikile izwi lakho Baba, izwi labazonda. Ngisho lapho ukhonza khona, mawulibambe kahle izwi, ngeke bakuthande uma bengekho ezwini. Kodwa ma besezwini, ave nizozwana ngoba uphethe izwi. Kodwa izwe liyabazonda abaphethe izwi. Izwe nje liyabazonda. Awucabange nje sizondelwa ukuthi sithi uJesu Kristu uyinkosi. Obani abasizondayo? Izwe. Izwe liyasizonda ngoba siphethe izwi. Izwi lingulizwi. Ulizwi unguNkulunkulu. Ulizwi unguJesu Kristu waseNazaretha. Masithi uJesu Kristu uyinkosi, siphethe izwi. Siphethe ingadlangadla, insimbi edla ezinye. Yikho besizonda nje. Basizondela ukuthi siphethe izwi. Kuthi uJesu, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala, nezitha zomuntu kuyokuba ngabendlu yakhe. Ingane na ngoba uphethe izwi. Unikwa izwi. Izwi lizokwenza ukuthi uzondwe. Ngisho ekhaya, kini, ngisho abafowenu odadewenu bazokuzondela ukuthi uphethe izwi. Kodwa bona bazobe bengaboni. Angithi le moya ekubona, amadimoni ayasha ngoba uphethe inkemba. Izwi likaNkulunkulu ligijima ngaphezu kombane. Izwi likaNkulunkulu lidabula umlilo. Izwi likaNkulunkulu lidabula amanzi ngoba wena uphethe izwi. Isikhali, inkemba kamoya eyizwi. Kwabase-Efesu chapter 6 lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi niphathe zonke izikhali nenkemba kamoya eyizwi. Uthi kuJesu uletha inkemba, akalethanga ukuthula. And le nkemba ibukhali ngaphezu kwalesikandla zombili. Ngisho liphethe izwi, yamsika. Ngisho nami ngiliphethe, yangisika. Ayayidedela umuntu ngoba izwi. Uthi uJesu ngibanikile izwi, izwi labazonda, ngokuba bengesibo abezwe, njengalokhu nami angisiyo wezwe. Masinika izwi siphethe into yasezulwini. Masinika izwi siphethe ulizwi uqobo lwakhe. Akasiyena owezwe. Yikho izwi lesizonda. Usuyayithola impendulo, udini ungafunwa nje. Uzozondwa ngisho isisu sakho, uzondwe izingane zakho ngoba uphethe izwi. Uzonde odadewenu, bathi abamfundo babunsibanda, kanti kahle kahle hayi ngoba bengafuni ubabunsibanda, abalifuni izwi aliphethe nalikhulumayo. Ungadideki-ke wena. Hayi ungadideki. Izwi. Akusiwena abakuzondayo. Izwi. Akuyena ubabunsibanda abangamfuni. Izwi. Ngoba bona bengabezwe. Kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu, izwi lakhe uyalicacisa ngomoya wakho oyingcwele. Athi kuvesi 16, abasiba bezwe njengalokhu nami angisiyo wezwe. Abasiba bezwe ngoba sebephethe izwi. Uma uphethe izwi uyena owezwe. Izwi liyakuzonda. Liyakuzonda, likuzondela izwi. Lenzeke izwi mntaka baba. Ungahlupheki kuleli izwi, uphinde uhlupheke nakwelizayo. Uphethe izwi. Uphethe ingadlangadla. Uthini uNkulunkulu wethu ngezwi? Ngoba uyakhuluma naye. Kuthini uNkulunkulu wethu ngomxoshwa? Ngoba phela uma uphethe izwi uzondwa. Uthi ku-2 Samuel chapter 14 verse 14, ngokuba simelwe ukufa, sinjengamanzi achithwe emhlabathini, angena qoqwa futhi. uNkulunkulu akasusi ukuphila, kepha uqamba amasu kuba oxoshiweyo angabi ngumxoshwa kuye. Ngithi mina ungahlupheki kabili, lingakuzonda izwe, lingakufuni izwe, kodwa ungavumi ukuhlupheka kabili. Hayi ungavumi, hlupheke kabili. Hayi bangakuhlupha la emhlabeni, unganaki inhlanhla yomuntu. Kodwa sinekhaya ezulwini, malidilizwa leli dokodo, sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla. Ngoba vele simelwe ukufa.
limele ukudilizwa leli dokodo. And mase sifile sinjengamanzi achithwe emhlabathini engena qoqo, kodwa uNkulunkulu wethu akasusa ukuphila, kepha uqamba amasu ukuba oqoshiweyo angabi ngumxoshwa. uNkulunkulu wethu akasusa ukuphila, uqamba amasu kuba oqoshiweyo angabi ngumxoshwa kuye. Athi uJesu uma ekhuluma noMartha kuJohn chapter 11 verse 25, mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila, naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Uyakholwa yilokho na? Ngiyabuza mntakababa, uyakholwa yilokho na? uJesu ngukuvuka nokuphila, okholwa nguJesu noma efa wokuphila, naloyo ophila akholwe nguJesu kasoze afe naphakade. Uyakholwa yilokho na? Mawukholwa guqa sikhuleka abaseRoma 10 verse 9. Guqa sikhuleka abaseRoma 10 verse 9. Usindiswe namhlanje. Asikhuleke isho emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Usuthandazile, ususindisiwe, hamba ungabe usona. Ake ngikukhulekele nanku umkhuleko. Ngizoguqa-ke manje ngoba sengizohlanganisa nomkhuleko wokubonga inkonzo enkosini. Qhubeka uguqa. Baba, egameni likaJesu nangumntwana wakho sekhulekile abaseRoma 10 verse 9 emva kwami. Sesithandazile Nkosi, ngiyacela umhlanze ngegazi lakho. Ngiyacela umngcwelise Nkosi ngeQiniso. Umngcwelise Nkosi ngezwi lakho. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba ungavumi unyawo lwakhe lishelele njengoba ushilo uMahubo 121 verse 3-5. Yiba umlondolozi wakhe imini nobusuku. Yiba umthunzi wakhe ilanga lingamshisi emini nenyanga ebusuku. Mlondoloze ekungeneni, umlondoloze ekuphumeni. Ngiyakhuleka egameni likaJesu. Wethemba wena, ushilo kuMahubo 125 verse 1. Wathi abakwethembayo bayofana nentaba yaseSiyoni yona engenakuzanyazanyiswa. Wathi kuverse 2, njengokuba izintaba zaqe iJerusalema, yabahaqa abantu bakho kalokhu kuze kube phakade. Nginikela nanti ibandla lakho Nkosi elisekhaya lezwi. Nginikela nanti ibandla lakho Nkosi elisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nginikela nanti ibandla lakho elisemhlabeni wonke ozobuye uzolilanda, elihamba ngobungcwele, elishiyile ukungcola. Ithi Nkosi balondoloze ubagcine uzobavuse ngomhla wokuphela. Ngiyazikhulekela nami Nkosi ukuba ngingathi sengishumayeza abanye ngisale. Ngiyazikhulekela nami Nkosi ukuba ngibe isisebenzi esithembekile, esiqondisa kahle izwi leqiniso, esikhuthalela ukuba siziveze sithembekile kuwena. Siyabonga Nkosi, busisa lolu suku, busise lona loyo lalela inkonzo. Siyabonga. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Baba uNsibande uyavalelisa. Ube nosuku oluhle. uJesu Kristu uyinkosi.